Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngikwaKandlozi. Livele ngomsombuluko enkantolo yemantshi yasePantown iphoyisa elibhekene namacala okubulawa kwabesifazane ababili okuthiwa bebethandana nalo esigamekweni esenzeke kwanyuswa ngaseHillcrest eThekwini ngoLwesine ebusuku. Umsolo uneminyaka engu-23 ubudala okuthiwa uyiphoyisa elingu-constable osebenzele esiteshini samaphoyisa eHillcrest. Kuthiwa ukhalelwe ngamasonga kasigonyela ngoLwesihlanu ngesikhathi kutholakala izitumbu ezimbili esikankosikazi Njabulenhle Majozi oneminyaka engu-18 ubudala nesankosikazi Sithembile Ngobese oneminyaka engu-24 ubudala zidindileze emqashweni akahlala khona umsolwa eHillcrest zinamanxeba okudutshulwa ekhanda. Mbukeli, ngicela uveze uvo lwakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.